Funda Thembi Bapha uyaphila kodwa system ayi voice yakho nje kanti uzovela uqala indomiso uyisihoshwanya uyazi wethemba uma ngikulalele uyisihoshwanyana njengami yebo injalo indaba impela uyisihoshwanyana njengayo mama Mrose mina nje ngithi uzovela qala indomiso nje uThembi kuyijuba kuyinto yasekhaya uyazi wethembi mina ngithe uma ngibuka umzinjana wakho omncane ngathi kanti nayi lento abantu abayishoyo ukuthi emzinjaneni omncane kuphuma inyakanyaka yento noma yezwi noma yomlayezo umncanyana kodwa izwi lakho futhi uyingane umntanami kodwa manje uma ngithi ngizwa indlela amandla akho owasebenzise ngayo ngesikhathi ufunda izwi wayifohla itechnology wangena kuyona waphuma ngale umhlaba wonke cabanga ngisho phesheya bayikhuluma le ndaba ngoba ama South Africans ayabatheka Joseph Prince abafundisi abadumile bangale nabo bebelibhalile nje bengazi ukuthi nayo kanti uzolifunda eSouth Africa uyayiza into enjalo ubuwazi amandla akho noma uke wawangabaza nangaphambilini noma kuke kwakhona la ukuthi musufundile uthi hayi ingathi abezwanga kahle yeah so system uyiworshipha kahle kahle okay abengithi yebo esontweni enkonzweni ngiyaworshipha nasenkonzweni mhlawumbe niyayazi kakhulu inkonzo intaba yasemsebe oh yeah ngiyayazi yeah ngiyiworshipha futhi khona then ke kuba khona ke i-prophet ngababumbuli so uworship team njengoba uma nje sisonke emsebenzini kaNkulunkulu sihlukaniselana ukuthi ubani uzokwenza ukuthi ubani uzokwenza ukuthi so kwi-prophet ngababumbuli ke kuyayibheka imofunda iBhayibheli uyazi ngicabanga ukuthi mina abantu abaningi into edala ukuthi isabalele kangaka einkundleni zokuxhumana mhlambe indlela olifunda ngayo mhlamba ukuchazela umuntu esekhaya ukuthi uma ufunda inovel nje noma incwadi noma imagazine nje uma usuzofunda izwi kuba khona mhlamba into ekwehlelayo eyenza ukuthi ufunde ngenye indlela noma kunendlela okufanele wenze ngayo ukuze abantu bazoyizwa lento isho mhlawumbe mama Mroza ake sithini uhamba nomuzwa mhlawumbe uzothola ukuthi ufunda nje inoveli mhlawumbe nestory esibuhlungu uyithola usukhala ngenxa yalomuzwa ozwayo so kanjalo nakuleli iBhayibheli uma uyifunda lento uyizwa ukuthi iyakudla ugcina usungazi noma uyamemeza nalokho kumemeza mhlawumbe kuzenzakalele indlela uzizwa ngayo ngalento oyiyo oyifundayo wayehlile uNkulunkulu lapha hayi angazi ngichaza kanjani kodwa iqiniso lithi azange vale inkonzo khona sabashiya belele phansi Nkosi yami manje nomfundisi umfundisi umbuli lo ongemuva ubaba usokhela lokhuluma yes ubaba usokhela ukhona owayethi angifunde izwi naye engasazizwa ukuthi uthini hayi kwasekudedile kakhulu ngesikhathi ethi Funda Thembi lidla mina liyangidla nami ngiyafa manje nathi hayibo lingena kimi kodwa ke kwase kwacaca ukuthi kusho ukuthi uNkulunkulu bekungasiyo imessage yethu sonke sasisedendeni kwakumele ifinyelele enkwenzakala ngendlela ke okwenzakale ngayo ukuthi wonke umuntu ayizwe ngiyajabula ukuthi usufikile kuleyo ngoba kunemibono eminingi ekhona enye iphuma kwi-body of Christ abanye bathi kube yinto enhle likwazile ukuthi alithintakane nanodwa benisedendeni lithinta abangakholwa abanye bebetshela ukuthi i-challenge khona ku-social media but okusalayo wonke umuntu ucula yona uyibuka kanjalo nawe noma uyibuka ngaleliso labanye bathi hayi lento ingcwela kumele ngiphume enkonzweni ayibefanele igcine lapha enkonzweni kuphela
ngiyibuka ngeso lokuthi lento njengoba ngisho ukuthi uNkulunkulu bengazwisa thina ebesilapha etendeni lamandla nalendlela lelizwi elalikhuluma ngayo bese kugcina kanjalo kodwa ngiyibuka ngokuthi uNkulunkulu okwangempela ubefisa ukuthi lizwakale lisiza abantu because khona abatestifyayo ngokusizakala kwizwi likaNkulunkulu. Amen. Yebo, so ke kuhlala kunjalo ngeke abantu bahlale bayizwe ngokufana into. Enye into engiyibukile ngiyazi ukuthi angifuni ukufaka kora wonke ama-tweets akhona abanye bethi no let's check on uThembi ake simbheke ukuthi u-right yini emveni kwale fame engako uNkulunkulu avele bayithatha wayibeka kuwena u-right ngokomoya u-right ngayo yonke into. Ngiyazi mfundisi Bhuti ngiqiniso lithi ngi-right lokhu kwangempela ngoba ngangenza lento yikho noma kukhona ababheka le kungangezwa lutho ngoba lento engangiyizwa mina akekho ongakwazi ukungizwisa yona omunye umuntu. Hayi ngizofisa usifundele ngaphambi kokuthi siphume noma yiliphi lo ozosibamba yabona manje uzobamba amamiliyoni lalela ukhozi njengamanje. So ke uThembi ngale kokwenza umsebenzi kaNkulunkulu yazi noma Rose into engikholelwa yona uNkulunkulu ngale kokuthi ubeyishumayela le ndaba ndlela beyishumayela ngayo noThembi bezemthatha manje emsusa la akhona amuse kwenye level ngithole SMS nangumfundisi umbuli uthi Glory lapho usilalele naye man of God. So uzuvele uyahamba abantu abanemvuselelo bekumeme uze kuzo yini enye futhi engayenza uThembi ngevoice yakhe uyacula kakhulu uyahlabelela kakhulu ikhanyiso njalo njalo ibivele kuyinto ekhona kwiplan yakho ukuthi wenabe uhambe because njengamanje igama lakho leyibrand vele Miss Mazibuko. Kumbuzo ongathi unzimanyana loyo ukugcemeza kodwa ke okubalekile nje empilweni yami ukwenza intando kaNkulunkulu. Amen. Yebo ukwenza nje intando kaNkulunkulu. So lokho uNkulunkulu akathi angiyokwenza ngiyokwenza. Hey. Yazi mina ngokubona kwami ngibona ngathi ubuwethulwa ngithina futhi sonke emhlabeni abakholwa nabangakhona ukuthi khona omunye umuntu onamandla kanje walesi sikhathi bengibona mina ukuthi mhlambe ngokubuka kwami futhi mhlambe nje ngingayi mina ngedwa ngeke ngabona no dadewethu Zanele Mbokazi umsakazi uZanele Mbokazi esho ukuthi uyazi yebo kungazwakala ngathi mhlamba abanye bakwenza umdlalo nani khona la bebhale khona einkundleni zokuxhumana wathi kodwa uThembi isikhathi sakhe ukufisela inhlanhla kule minyango yakho ezovuleka. Hayi uSizanele akamla antama yini nanka ama crown aseduze akamlande simbone uSithembile lapha ikhokhele manje kodwa phela vele iBhayibheli liclear bafethu liyasho ukuthi ukuningakhathali noma ningadiki ibale kwenzeni okuhle for in due season uzokwazi ukuvuna uma kuwukuthi awugive upaka mhlawumbe ngenza ukuthi uNkulunkulu ubuka indlela osuyihambile wathi manje sengiyakuthatha ngikubeka kwibalazwe no mina ke ngibona ilaunch ubona ukuthi usuneyikipa ezenziwe ezithi Funda Thembi ku social media abantu base-South Africa. Hayi lesikipa andingayithengi ngaphandle kuba sidayiswa uThembi. Yeah, asidayiswa uThembi zibuye zize kuThembi asiyithengi komunye umuntu ongcono. Ngoba ngiyabona wonke umuntu ngawuthi usifuna edayiswa uThembi. Thembi siyabonga kakhulu sifunda ukuzwa singabalaleli boKhozi FM. Ngiyabona uJobe lapho Lundi enyinceke yenkosi abafundisi abaningi phela bathumela ama message bayaphakamisa uThabani Gambo lapho naye uthi hawu sinawe ulena phezulu ngifuna manje sisithembi before sivale usifundele nje noma yini uNkulunkulu ayibeke enhlizweni yakho nje ozofunda bese sivala kamnandi nawe sesiyathi happy ukwazi ukuthi awuyibukanga ngeso elinegative lento uyibuke ngeso okumoya ngoba manje i-social media yebo kodwa ayikho into engafika kuKhozi FM ukulishaya. Ngiyabonga kakhulu mama uMroza, ngiyabonga kakhulu Dr. baleli bokhozi bonke ngiyabonga kakhulu nangendlela abamukele ngayo izwi lenkosi. Siyamkhola uNkulunkulu ukuthi lokho abekade efisa ukwenza kwenzakalile. Mhlawumbe ukhulume nomuntu olele esibhedlela ogulayo otsheliwe ukuthi
hayi impilo yakhe iphelile, omunye ugulele ekhaya, omunye ube sengozini yemoto. Kade ngifunda nje manje i-traffic, ngikhuluma ngey'ngozi zey'moto, ngikhuluma ngabantu abashile, ngikhuluma ngey'nto ey'hlukahlukene, nayo i-load shedding sibhekene nayo, nazi izifo ey'ningi ey'ngalapheki ey'ngafuni ukuphuma emzimbeni. Yawubonke abantu abanye babhekene namazondo, kuzondana imindeni ayifunani, kuningi nje okwenzakalayo. Awukukhulu uyazi wona amahubo 34 uverse 4 uthi-ke uDavide, ngamfuna uJehova wangiphendula, wangikhulula kulo lonke uvalo lwami. Yilokho nje ebengingakusho kumuntu osesibhedlela osenkingeni njengamanje, ukuthi uDavide uyasiqinisekisa ukuthi wamfuna yena uJehova wamphendula. Nami futhi nginaso isiqiniseko sokuthi uJehova uyaphendulana. So uma yena loyo muntu angavesane nje enze yona le ukuthi abheke kuye phezulu, na kanjani ubuso bakhe abusoze bajamba. Hey, sekuthi ngithi funda lapho Thembi. awufunda awuyishayele nje umlaleli ke Funda Thembi please. Kodwa Nkosi yami, babheka kuye phezulu, bakhaya. Ubuso babo abusoze bajaba. Ngithi funda Thembi please. Siyabonga tatewethu. uNkulunkulu engathi ngakukhuphula njalo. I know ukuthi uyazazi ukuthi u-anointed. Kodwa nje ya unamandla. Mangibuka ama-comments wonke bonke abantu bebuka le clip yakho bekukhona ingane evukayo ukubona. Sengathi uNkulunkulu phakamise kakhulu. Ubekiwe ngaso lesi sikhathi ukuthi ungene nasey'ndaweni la abantu abangamazi uJesu ufike uphakamise iflag lasezulwini. Siyambonga uNkulunkulu, bazalwane, makadunyiswe ukuze kuphakathi. Amen. Ufuneke bro. Kameza ungicabangisa udadewethu omunye noma ngingakwazanga ukumbona ngamehlo ngoba phela ngicanti ngangisemncanyana kakhulu, kodwa wayihamba nobaba uNJ wayenezwe naye kanjena emncane ngomzimba kwakuthiwa Margaret. Ukhona noThofo yaba nobaba Mavundla. Funda lapho Thofo. Ngicabanga ukuthi obaba uGumbi bajabula ukuthi hayi noma ebudaleni babo lento yabo bayishile la, nabo bonke abanye abangasekho emhlabeni. Asivaleni ukuthi siyeke eindabeni ezemidlalo. Ngiyabuka lapha ubaba umfundisi ugcino umfokanzama sibale sami uthi haleluya liyahamba izwi lenkosi. Nemeya senquthi babushabala lapho uthi ingane yakwami impela leyo ke ilaki thina awu madodo Abigail Ngobini. Umfundisi naye uphakamisa izandla. Hayi uyinqeke eziningi phela zikhona zithi hamba ngo Andile kaMajola naye uthi ke enkwenzele lo mntwana uNkulunkulu engathi ngamphakamisa kukho konke akhule. Khalo Rasta lapho umfowethu yamazi umfundisi inceke inkosi. Wayedume ngoRasta we-keyboard sewuRasta umfundisi manje uthi isikhathi sakhe sesivalelekile. Bafundisi Nairobi ingane mani invite niyiphe umnikelo bakithi. Hawu Qiniseleke siqhameza. Ngiyayicelela nje. Niyiphe umnikelo nengane bakithi niyiphe imali ingane. Akhonsizwa futhi esinombono. Uvukeni lo mbono ukuthi engathi ngingaganwa uThembi. Hambe uthandisa. Hambe uthandaza lawo. Funda brother please. Ngibona uThembi. Hayi ngeke. Yojusa sho njalo sithi fire. Sishokuwe. Kulungile sibonga kakhulu ukuthemba siyele kumshow spect kanjani ke kwezemidlalo khona la emsakazweni wakho UKHOZI FM. Kodwa ngicela ukusho kokugcina. Funda Thembi please.